zingakanani nobekeze Ngomisitha zami zingakanani nobekeze yobekezela Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Abaningi sebeyamazi ugogo Mseleku ukuthi uma ezokhuluma usuke ekhuluma ngezinto ezibaluleke kakhulu ngohlobo lwesimangaliso. Yabona namhlanje into engizokhuluma ngayo ngikhuluma ngezinto ekuyizona ezakhumuzi ekhaya. Ngiyazi ukuthi umuzi wakhiwa umuntu wesimame nomuntu wesilisa. Kodwa umuntu wesimame nowesilisa kumele kuba abantu abaphilayo aba-right bobabili. Kumele kube umuntu wesimame naye u-right uyayanelisa kahle indoda yakhe 100% ukuze indoda yakhe uthole ukuthi ayizokwazi kuloko ipaquzi iyale. And kube futhi umuntu wesilisa naye abe right kangangokuba uyakwazi ukwanelisa umuntu wesifazane. Engisho ukuthi umuzi wakhiwa ngokuthi kuqala nanelisane nina ni umuntu wesifazane nowesilisa. Uma ninganelisekayile nobabili kuba nenkinga yokuthi kuhambe kunina kube nenkinga zokuthi nomunye usuke sesolo omunye ngokuthize nomunye solo omunye ngokuthize. Lokho ngikhuluma nje into engiqondile yinye ngiqonde ukuthi kumele noma yiluphi uhlobo lomuntu luzinakekele uwesilisa ungowesifazane ngoba niyazi ukuthi umuzi wakhiwa umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Engisho ukuthi njengoba sikhonela zonke lezo zinto ezinjalo ukuthi sikwazi ukunibonisa kuzona. Okubalekile ekwakheni umuzi niyazi nanti umuzi yebo uyakhiwa indonga kwakhiwe ngakho konke kodwa zimbili izinto ekuyizona eziqinisa umuzi kumuntu wesilisa nowesifazane. Kumele kuyinandaza yakhe umuntu wesifazane ibe right imanelise umuntu wesilisa. Kumele nomuntu wesilisa amanelise umuntu wesifazane. Ingakho kubalekile ukuthi umuntu wesilisa kayinakelele nomuntu wesifazane azinakelele. Lokho kwenza ukuthi emzinweni nizohlala ni right ngendlela eyisimangaliso uma nizokwazi ukuthi ninakelele. Uma kukhona ukuthola kuseklamba umuntu wesimame uyakusola kuwena. Sukuma kuse uhambe yokulungisa ngazabaleka yofuna abantu abangcono abazokwazi ukuzinakelela. Kanti nawe futhi ngokunjalo umuntu wesifazane owesilisa noma ubani kunina nobabili uma kukhona osola inkinga nosola inkinga hlalisanani phansi nixoxe ukuthi hayi ngibona ngathi akusahambi kahle lokhu kade ngingenzeki kanje ukuze kwazi ukuthi nilungise lo nkinga kuze umuzweni wakheka ubumbani uthula uthintu ngoba uma sekubheda lapha la kwakhiwa khona umuzi kuqala kusuke sekubheda yonke indawo umuzi awakheki. Engisho lo ukuthi nabantu besimame kumele bazinakelele kuzinsuku zo December amadoda azobhonasa baningi abantu abawagebhela ukuthi cha bobo hayi ngiyoyifasela indoda kabani ngoba ngiyazi isebenza kahle ngeke nje ngizoyibamba impela ngoba ufuna le mali uzinakelele useqedile useyazi ukuthi uzoyigoqa kanjani ukuze izwe yena baqhubeke nokuthi mhlambe bathandane noma uzoyifensa indoda yakho bathandane nayo. Ngezinto ezithize ezothi mayifika kuyona indoda ifice evutha umlilo wena uthola kusekuthi lapho uyayithambisa. Sinomlilo la ekhaya umlilo wabafazi. Sinomlilo wabafazi noma umlilo weintombi noma ngabe umlilo wani kodwa sinomlilo la into othi mangabe uthola kusekuhlangana nendoda yakhe ithola uvutha bhe uthola ukuthi umlilo lo ubona ukuthi ukhona umuntu ongashiya umlilo endlini athi uyofuna enye into ngaphandle ngoba uzothi uyaphuma ethi uyafika hayi awukho lo mlilo la. Ngisho ukuthi abantu besimama akabayinakelele konke okwenziwa umuntu wesifazane ukwenza ukuthi ube intombazane eqoqekile. Bayamthanda umuntu oright kodwa nawe ungabe usuba right lokho sekudlulele yabo kodwa nje ube right nje ube intombazane right kahle nawe umuntu wesifazane usuku uyintombazane noma ngabe ungumama kodwa uyintombazane ngoba ungumuntu wesimama. Ingakho kumele wena ukwazi ukuthi uziqoqe uzenze kahle uyintombazane intombazane yakhe ihlala iqoqekile nobaba naye akazinese naye nangeyimbiza zakho ukuze kwenzele ukuthi ungathi wena usuzinesile afike naye kufikele nodaka akafike nje nawe akuze cha ushaya khona nawe umuzi ubaba ukuthi ushaya khona ngoba kahle kahle izinto ezakhumuzile ezilwane zombili lihle phela iqiniso sikhulume nje ukuthi
ubaba naye ilokho kwakhe singakhuluma ngokothando senhlizweni kodwa konke kumele bakhambe kahle kube sothandweni konke uthola ukuthi kuyahambisana kungabikhona ukuthi omunye uyajabula omunye uyenza nje uyabo asijabule sonke ukuze izinto zethu esizenzayo zikwazi ukuhamba kahle nomuzi esiwakhayo sikwazi ukwakha wake uyabumbana umuzi uma ukuthi abantu impilo yabo bayinakelele zonke izinto zabo zihamba kahle uyayibona leyo nto awukho umuzi ongakhiwa uma ngabe ningazinakeleli ngokwempilo yenu fanele ube nenanasi right ejabulisa ubaba nawe baba yiba nobaba right ojabulisa umama ukuze izinto zenu zihambe kahle mawuthi izinto zakhe ayihambi kahle ajabule kahle umama uyamsola uqala umbone nje angathi akekho kahle umama funa izinto ezizokusiza ukuze umama ajabule nomama afuna izinto ezizomsiza ukuze ubaba ajabule zikhona into eyiphuzwayo zikhona imbiza azikho imbiza ezingekho noma ngabe kuthi ufuna imbiza yani zikhona njengoba ngithi nje sinomlilo ovutha phe into nje ongayazi ukuthi umuntu angakushiya ethi ukushiya ufunani phambili ngoba vele nanku umlilo la ekhaya ungazi umbuze nawe nokumbuza sephumile ukuthi baba ufunani ngoba nanku nje nomlilo la ekhaya ukhona uyashisa uyavutha phe ufunani kwezinye indawo uzokutshela kahle ukuthi ufunani ngoba umlilo vele uyavutha ibhodwe liphekiwe umlilo uvutha phe manje ke nawe baba ziqinise ungazithambisi ukuze umama nawe kuzwe uvutha phe ngendlela yakho nawe musu ukuzithambisa ngoba niyazi lezi zinto zombili izona ezakho umuzi kuthi uyakhiwa nje umama nobaba kodwa wakhiwa nje kusukelaphi lapha ya uma kubheda lapha umuzi twe awukho nhlobo usuke ungekho lo muzi futhi uyahlakazeka uphele uthi du ingakho ngithi kufanele zonke izinto nizinakekele izimbiza ngisho nezinto zabantu ezilungisa abantu besifazane zikhona ezabesilisa zikhona engisho ukuthi ke njengoba nginitshela kanje nginitshela ukuthi nje qaphelani kunabantu abagebheka abagebhela amabhonasi amadodeni and bazowathatha uma ngabe kuukuthi niyazithambisa enye futhi into engifuna ukuthi nginibazise obaba ke manje ebhekene nobaba ngqo kunembiza la yabo baba laba baba nenkinga esithweni sabo emazambaleni abo thola ukuthi kwesinye isikhathi ayakhukumala ehle akhuphuke enze zonke izinto lezi ngoba leyo nto isuke yilumbu usuke khona usuke ithole khona kahle usuke uqushiwe imbiza leyo ikhona iyatholakala uma uyidinga uzofonela ugogo Mseleku umtshela ukuthi hayibo nginenkinga la esithweni sami sangasese hlamba usizwe kahle silo senza zonke izinto lezi ongaziqondi khuluma nogogo uzokulungisela leyo nto iphele ngoba ifuneka into ephazamisa lapho ngoba kusuke kuphazamiseka umuzi kusuke sekuwuphawu lokunyakazisa umuzi lo uma ngabe sekukhona izinto eziyinkinga lapho ngiyacela ukuthi nilandele amakhasi ami wonke ku YouTube ku Facebook ku TikTok inamba zami ziyatholakala umuntu uma engidinga uyangifonela angithole ngiyatholakala ungathi awungitholanga inamba zami zimbili noma ngabe awungitholanga ku Vodacom uzongithola ku MTN ngiya WhatsApp futhi ngiyatholakala futhi alishoni ilanga ngamphendulile bakwethu umuntu futhi kuyashesha nje ukuthi kuphendule umuntu ngoba uma kuukuthi noma ngabe kuthiwa ngibhizi kangakanani kodwa ngiyamtshela umuntu ukuthi baphendule uthi yabo kuze kusheshe ngenze ukuthi abantu baphendule umuntu ababeka inkinga zabo ukuze nami ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nabo bonke abantu ngikwazi ukubasiza ngiyacela ukuthi nilandele amakhasini ami wonke abantu abangaziyo bangene ekhasini lami amakhasini nje basesha ugogo Mseleku bazomthola uma kukhona okudingayo futhi uzokuthola ngiyakwazi ukukuthumelela ngoba ngicela abantu bangayifaki imali ezitolo ngoba impahla yakhe isuke izophuza ukuhamba ngoba kumele ngize ngiqale ngiyobheka lo mali iqala ukuthi ikhona yini phambi kokuba kuzohamba kuyofaka impahla yakhe uyayibona lo delay ngoba mase ngile namhlanje ngiyobheka fanele kube ngiqale phansi ngihambe ngiyofaka impahla yakhe iyadileya into ehamba kanjalo angifuni ukuqamba amanga ngenzela ukuthi ningayifake etolo umuntu ucela i-account number ayithole same time ngoba vele ngisho siyacusha ukuthi umuntu methi account number nje ivani ingene kuyena engisho ukuthi ke abantu ngicela kabalandele yonke into engiyikhulumayo ngendlela ekusuke kuyona benze ngayo ngoba umuntu ugcine esekhala ukuthi impahla yakhe ngafaka imali kaphepho kwawara uyayibona lezo toni nje ezinde kufuna manje uqale phansi wena manje ustresseke uyahamba uyokhipha lo mali uyahamba uyabona into ezoloku igqigqisa
ulungisa abanye abantu laba kudinga ngokusheshsha abakwazi ukuthola ngoba kufanele uhambe wena manje uattenda lo muntu oyedwa uyayibona leyo nto sifuna ukuthi umuntu acele i-account afake imali kwi-account ukuze phela lokho kuvimba nokuthi lezi zigebengu ezithi faka imali esitolo angafuni ukuthi umuntu umbone athi mfakele imali esitolo wenzele ukuthi khona ungazoyibona nemininingwane yakhe ingakho sizama ukugwema lezo zinto ukuthi chabo angathi umuntu ufaka imali kwi-account kanti methi faka kwi-account wenze ukuthi uzokwazi ukubona yonke into nemininingwane yakhe yonke into nokuthi ubani ongakwazi ukuthi uma enze into engasile ukwazi ukumtresa futhi uzumthole engisho ukuthi abantu abaqaphele bakwethu abanye babe busy balokhu bekhala ukuthi hawu ngafaka imali ngarojo umuntu abalisele wena kanti wena ukwazi uyenze leyo nto manje kugcine icala liwela kuwena uzuzibuza ukuthi mina ngake ngarobha abani ngakaze ngize ngirobhe umuntu uyayibona nje leyo nto igcina iyinkinga uyacela ugogo Mseleku ukuthi nimlandele emakhasini akhe nilalele nalezi zimbiza zakhe nixoxelane nomngani wakho ukuthi hayibo umngani wakho uma umuzwa ukuthi unenkinga umxoxele ukuthi hayibo ngeke ngamuzi ugogo Mseleku ekhuluma ngento eyinkinga kanje fonela ugogo Mseleku uzolithola usizo ngeke ngithi ungathi uzolithola usizo lale nkinga yakho ngizokwazi ukuyilungisa sengithi anginazise ukuthi ngomhla ka5 ngizobe ngisemthatha eqokolweni mission uyofona umuntu mase semthatha uma ukuthi akakwazi lapho kodwa abakwaziyo sebeyokuza lapho kusemishini lapho bayafike lapho kugogo Mseleku uzobe ekhona kube sekuthi ngesonto elilandelayo umhla ka12 ngizobe ngiseSoweto eGoli lapho ngise airport ya Glen Mall umuntu mase efika kaBoxer abese yafona abuza ukuthi ugogo ukuphi ugogo sezomyalela ukuthi izana kanjani engisho ukuthi ke ileyo indlela elula enginipha yona umuntu uma ekhuluma ngogogo Mseleku ngifuna ukuthi azi ugogo nangakuthina uyeza nangakuthina uzofika ngicela abantu abadinga usizo baphakame basondelane nogogo esebasondezele wabaseduze ngiyabonga makhosi amakhulu thokoza